أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Ngicela u-Allah umdala wey'nsuku angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Athi amaJuda namaKrestu, loyo muntu loyo ongeyena umJuda nomuKrestu angeke alingene izulu, angeke alibone izulu, angeke ayithole injabulo yophakade as long ungeyena umJuda ungeyena umKrestu. Kusho Allah lokho kuQuran uthi nina amaJuda namaKrestu nisho njalo. Lalelani-ke, ngihlale nginibuza ukuthi lezulu leli enikhuluma ngalo iliphi? Ngoba u-Allah uthi kwelakhe khohlwani. Ngisaphinda, u-Allah uthi kwelakhe izulu noma kweyakhe iparadise khohlwani. Angeke nize nivulelwe ngisho amasango, let alone ukulibona ngaphakathi. Ukuvula nje kwesango ngeke nivulelwe. Niyongena kulo kuyokwenzeka lokho the day ikamela laphuma embobeni yenalithi. U-Allah usho njalo ngelakhe. Uyaqhubeka u-Allah uthi tilka amaniyuhum, yizifiso zenu lezo. So nini nje ukuthi siyafisa ukuthi thina amaKrestu namaJuda kube yithina esingena izulu. Yizifiso zenu lezo. U-Allah uyaqhubeka uthi uma ngabe nikhuluma iqiniso sinitshele qul hatu burhanakum, lethani ubufakazi uma ngabe nikhuluma iqiniso. Bafowethu ma-Afrika mahle nonke, ngicela ukubuza, bonke labantu laba abafunda iBhayibheli uma belifunda bayalichatha yini? Hey, usethini umbatha manje, lichathwa kanjani iBhayibheli? Wasujula ndaba ezitha ngalesizulu noma ngalesinguni sakho. Lalela-ke bafowethu, ukufunda iBhayibheli ulichathile ukuliphendulela, ulifunde ulibhekise phansi. Into eyenza ukuthi ngibuze lo mbuzo ukuthi ukhona yini umuntu ofunda iBhayibheli ongayazi incwadi kaMateyu 24? Angiphinde, ukhona yini umuntu ofunda iBhayibheli ongayazi incwadi kaMateyu 24? Uma ngabe awuyazi, ngicela uthathe iBhayibheli lakho ulifunde kuMateyu 24. Ithi ngezikhathi zokugcina kuyoqhamuka abantu abayodukisa abantu ngegama likaJesu. Angiphinde, kuyoqhamuka abantu abayodukisa abantu ngegama likaJesu. Uma benibiza bethi nangu sentabeni ningaphumi nihlale emakhaya. Hey bafowethu, hayi mina ngisazi ukuthi ngithini. Alelani-ke bafowethu, manje sikhipha ingonyuluka, sigeqa amagula manje. Asishiyi kwasani. Lalela-ke, abelungu uma ngabe beza kwi-Elkhabuleni e-Afrika, ezweni loju nezinyosi, in our motherland, ezweni labamnyama noma labampisholo, beza nesikhali abasithembile okuyiBhayibheli leli okuyilo namhlanje elimoshe umhlaba wonke jikelele. Kwakuyinhloso yabo, babazi vele ukuthi uma ngabe sike sangalaleli, uma siyalwa, ngoba sayalwa ngale iBhayibheli nemali, sayalwa ngako, kodwa babazi bona ukuthi uma sike salamukela iBhayibheli kuphelile ngathi. Lalela-ke, isikhali leso sabamhlophe abasisebenzisa ukuze namhlanje siphile lempilo le esiyiphilayo. Ulalele, uSathane lithe selifikile iBhayibheli, uSathane wase esebenzisa ubuKrestu nobuNazaretha nobuRoma nobuWashtawa ukudunga ingqondo zabantu abamnyama. Angiphinde, uSathane wase esebenzisa ubuKrestu
ubuNazaretha, ubuRoma, ubuWatchtower, ukudukisa ini izingqondo zabantu abamnyama. Bafowethu, ayikho incwadi emhlabeni ecorrupt njengeBhayibheli. Ngilifundile mina. Angiphinde. Ayikho incwadi emhlabeni ecorrupt njengeBhayibheli. Yingakho ubona abantu abafunda iBhayibheli bebolile, bengcolile, becorrupt ngalendlela le abayiyo. Yingoba lezo zinto lezo abazenzayo bazifunda eBhayibhelini. Angikuphindele. Abantu abakholelwa eBhayibhelini yingakho bebolile, bengcolile, bekhonza uSathane, besebenzela uSathane, ngoba le misebenzi le kaSathane abayenzayo egameni lokukholwa imisebenzi kaSathane abayifunda eBhayibhelini. AmaRoma asebenzise iBhayibheli ukudunga ingqondo yomuntu omnyama ukuze umuntu omnyama alahlekelwe yikho konke anakho. Yingakho-ke ubona abantu abakholelwa eBhayibhelini bebolile, bengcolile, benza yonke imisebenzi yobumnyama egameni lokukholwa. Abazenzi, bakufunda from eBhayibhelini leli abaqhoshe ngalo abathi yilona eliwumkhokheli wabo. Angibonge.